long-term relationship fatigue syndrome. It happens even to the most good of us. Uthanda umuntu uze ufike kwi-fatigue. Asazaphelile uthando. So sekufanele ukuthi kube khona izinto nababili enzenzayo different from izinto ebenizenza, because isekunemonotony or angithandi sonke igama lespark, kodwa anisazenza izinto ezistimulatayo nezintshalenjayo. Mhlawumbe ukuthi usinani ninomthombeni senikwi-fatigue. Angazi-ke kuyena kodwa bengiphendula lo mbuzo kade ubuzile. Ungabe uqondile nje. Uqondile nje. Very straight and ngiyami ukuthi ayikho i-contribution engibe nayo ngokwami manje sengiyabuka. Uma ngabe ethi ayikho i-contribution unamanga. Ukuthi umelene nokuthi ikanwe phela. That is why, because uthi uyakanwa kusho ukuthi mina ngenzele lutho. Yazi bamndaba ngichaza lento. Nganginombono ngisenawo namanje ukuthi ngibe nonkosikazi wena. Noma umuphi unkosikazi ohlelekile. Lezathi manje kufuneka kusho mina. Ngoba manje mawubuza ukuthi iyiphi contribution ayenzile eyokuthi ibe nesithelo. Leyo contribution ingaphezulu kwayo yonke enye into. Ngoba nabantwana waziyenza. That's a major contribution. Exactly. And I'll never. Kuhleke umseloku bekathi wonke umfazi ohlele kule tafula ucontributile yena ngakuye esithenjini by agreeing to polygamy. So it's nice to hear him say that for once. Ake akhuluma into yakhayo.